Angikubingelele ngikwamukele kana ngichannel nginqa phambili yithi kamxolani ilokho pastor weningi angisukumela lutho ingane zakwethu kusukuma nothi inkosi ngiyayiphilela ngakubona okuhle noma okubi ongangihlonisa noNkulunkulu uNkulunkulu uyakhonzeka noma kukubi uNkulunkulu uyakhonzeka noma kumnandi simkhonza uNkulunkulu kukubi simkhonze kukubi kubhlungu sikhala simkhonze uNkulunkulu uhlala kuye ngoba uhlala kuthina akashina nini siyamdumisa simkhonza hayi ngoba kuhamba kahle empilweni siyamdumisa simkhonza hayi ngoba kunezibusiso esitholayo noma masithandaza kuyena uyasiphendula kodwa ukuthi noma sibone ukuthi ngathi impendulo azifike siqhubeke simdumise bakwethu angisho ukuthi uma umusha kule channel sizumukelekile nganya kwethu mawukuthi umdala futhi izizwe uwamukelekile kakhulu uhlale phansi unethezeke uzwe esikuphethe njenganamuhla sizokhuluma ngamaphupho but before we get to amaphupho asiqale la ngoPsalms noma Amaphupho 46 verse 1 up to 3 uthi umbhalo la God is our refuge and strength and ever present help in trouble bakwethu incwadi kuveza ngokusobala ukuthi uNkulunkulu ongumpheme wokuphephela uyena futhi osinikeza amandla futhi uhlezi ewusizo ngaso sonke isikhathi la khona sibhekene nezinkinga njengamanje angizazi inkinga obhekene nazo ukuthi zingakanani mhlawumbe ekhaya la uhlala khona ngazi inkinga obhekene nazo ubudlelwane nokubona imshado nokubona angizazi zingakanani but angazi ukuthi inkinga mhlawumbe usemsebenzini njengamanje inkinga zinkulu zingakanani angizazi kungenzeka uqala ibhizinisi kuneyinkinga obhekene nazo emphakathini bayakunuka bayakusola ubhekene nezinkinga eziningi kungenzeka mhlawumbe usesikolweni kuthafa kufundeki inqondo ivalekile kodwa ke izothi uNkulunkulu hlezi ewusizo olukhona ngaso sonke isikhathi usizo kwelolu likaNkulunkulu oluza mahala alifuni imali alifuni izinto ezithize eziphathekayo uyakuyena uNkulunkulu ufuna usizo uNkulunkulu elulisandla kunikeza usizo kungenzeka njengamanje ufuna usizo uyathandaza ucaba ukuthi ngizosizakala kanjani uNkulunkulu uzoliveza icebo losizo uma ngakutshela ukuthi kuneyikhala lakho uthola nama I'm confused and ngididekile ngazi ukuthi usizo oluthile ngiyalifuna ngizothola uNkulunkulu ngisacabanga ngisadlinza ngaloko kuqhamuka umuntu ozonginikeza exactly into engiyifunayo ngalokho ngize ngicele uyabona uNkulunkulu uyakwazi ukubona abone ukuthi awuna choice njengamanje awazi ukuthi wenze njani you are out of options alethe umuntu oza nama solutions ngale kokuthi kube wena uyakulabo bantu namanje uma uthandaza ngokukholwa uNkulunkulu uzoletha ama solutions ngoba uNkulunkulu ohlezi ewusizo eletha usizo uma sibhekene nezinkinga bakwethu ngifuna singene sigxile kumaphupho nje amabili amathathu yanza kwethu ngiyafisa ukuthi silethe okuthe xaxa ngaso ngesikhathi kodwa ke asilethi nje amaphupho siza ukuthi wona akuhlala kanjani ikuphi okutholayo la kubona amaphupho ikuphi mhlawumbe okufundayo kubona ukucacisela okutholayo lisibekezelele bakwethu uma sichazile nathi ngeke sichaza ngayo ngiphinde ngidlulele kwabanye nibabuze nabanye ukuthi kusho ukuthini ngoba i-knowledge ne-experience sinayo ayifanani nanemoya esigayida ayifani umuntu ugalo eminye imoya nomunye ugalo eminye so kuya ngalowo moya behind loyo muntu lokuthi uzana umchazela ngayiphi indlela uyabona into leyo so siqale ngomuntu ophupha ukudla bakwethu uma kungenzeka uphuphe bekulethela ukudla bese kuchitheka kungasho ukuthi uzophoxeka ngesimo esithile noma kade uzakusilawula noma uzophuthelwa amathuba amahle abenyenza uzizwe kangcono empilweni yakho kanti futhi uma kungenzeka uphuphe la uchithekelwa ukudla uphawu olubi olukhombisa inkinga yezempilo nenhlala kahle yakho lenkinga futhi ngabandakanya mhlawumbe umuntu osondelene naye wena umndeni wakho noma wena uqobo kanti futhi uma uphupha kuchitheka ukudla kungakhombisa inkinga okumenze ukuthi idalwe indlela wena ophila ngayo ngenzeka i-diet yakho ayisiyinhle ayinayo impilo ayi-add value empilweni yakho kananga umuntu la ethi cha ngiphupha nginikezwe imali uma kungenzeka uphuphe bekunikeza imali noma bekupha imali othile kungaba uphawu olukhombisa izimo ezithile ezikhulisa ukuzethemba kwakho manje kanye nokukholelwa kuwe uqobo noma ukukholelwa kumakhono onawo okuphumelela kwesinye isikhathi leli phupho futhi lingakhombisa ukuqula izindlela zakho zokucabanga lokho kuzobe sekwenza ukuthi kwande amathuba okuthi wena uphumelele nangu futhi ke umuntu la ophupha la enike imali kungasho futhi ukuthi ke kungenzeka njengamanje usunomuzwa othi konke kuzolunga usupositive mucabanga usuqala ukukholelwa mhlawumbe kuwena uqobo ukholelwa kuma talent onawo kumakhono nawo
kanti mhlawumbe futhi sekunabantu abaqala ukulula isandla, abaqala ukukusiza ukuze ukwazi ukufeza inhloso zakho. Noma-ke ungahle uthole amathuba amasha azokwenza impilo yakho ibe ngcono. Lokho kungenza ukuthi-ke uphuphe-ke bekuphi imali. Kanti futhi-ke uma uphupha la imali yamaphepha, kuyavama ukusho ibunhlanhla obuthile noma inhlanhla eza kuwena kungekudala. Kanti futhi kungaphinde kusho ukuvala kwesinye-ke isimo semali, kuya ngaleyo mali esuke bekunika noma bakunika ndlelani. Kanti la uma uphupha ukhozi bakwethu, kungenzeka njengamanje uphupha ukhozi, ubona ukhozi lubambe itshwele, igundwane noma libambe inhlanzi, uphawu oluhle olubikezela ukuthi isinyathelo sakho esilandelayo mayelana nephupho noma isifiso sakho kungenzeka kuhambe kahle. Kanti la kungasho futhi ukuthi uzosinqoba isitha sakho ebesifuna ukweba ubunhlanhla bakho noma impumelelo yakho siphinde sithathe nodumo ngokusebenza kwakho kanzima. Kanti futhi la kusho ukuthi uyazi vele ukuthi-ke ukuphela kwendlela ongahlula ngayo noma-ke ukuphela kwendlela ongahlula ngayo noma-ke ngubani ozama-ke ukukulimaza ukuthi uqhubeke nokufeza okufisayo. So uma uphupha futhi la ubona insimu, kungenzeka uyaphupha la ubona insimu. Uma uphupha ubona insimu noma-ke ipulazi lombila elinensimu enakekelwayo, ebonakalayo ubukhulu bayo, ububanzi bayo, uphawu olumeleleke injabulo yasekhaya nokuzwana nokuhamba-ke kahle kwezinto. Kanti futhi la uma ububa-ke insimu yombila oluhlaza, kuvama futhi ukuba uphawu lwesifo noma ukugula ongahle kunembathe noma kulihlasele maduzane. Kanti futhi uma uphupha insimu yombila oluhlaza futhi kungaba uphawu olusho-ke ukungabhalansi kwezinto nokungazithembi kwakho kwesinye isimo noma isikhathi. Nangoku umuntu ethi la, hey mina ngiphupha izimvu. Uma uphupha la ubona izimvu noma umhlambi wezimvu, kungaba uphawu lokuba moya munye nenjabulo empilweni. Uma uphupha umhlambi wezimvu futhi kungaba uphawu lokuthembeka nokuba nobungani beqiniso. Nangu umuntu futhi eqhubeka la echaza la yona indaba yezimvu. Uma uphupha umhlambi wezimvu, uphawu futhi oluvama ukukhombisa ukuthi uzokwazi ukufeza inhloso zakho uma ubekezela ngokwanele, noma-ke uzochuma kwezebhizinisi uma unalo kodwa, noma-ke izinto zakho zizohambela kahle kulokhu osukuzama ukukwenza. Kanti uma uyindoda uphupha umhlambi wezimvu, uphawu lusho ukuthi uzokwenza-ke imali noma uzokwenza inzuzo, kodwa futhi kufanele ubambe amathuba zonke phela ukuze ukwazi ukwenza le mali noma le nzuzo. Kepha uma ungowesifazane kwenzeka uphupha la ubona umhlambi wezimvu, uphawu futhi olusho ukuthi noma olukhomba ukuba moya munye noma injabulo yomndeni wakho nokuhlala ndawonye nomuntu wakho noma umndeni wakho lize liguge. Kanti-ke la uma uphupha ku-anti, nangu umuntu ethi ngiphupha u-anti wami la, uphupha ubona u-anti noma sibeke kanje, uma uphupha ubabekazi wakho, uphawu futhi olusho ukuthi noma olusho ukuxhumana okuqinile onako wena naye lowo muntu umphuphayo noma umndeni wakho. Kusho ukuthi nibambene, ninokuxhumana. Kanti futhi kungaphinde kusho ukuthi umndeni wakho ubaluleke kakhulu kuwe futhi akekho umuntu noma akukho nto engathatha isikhundla somndeni wakho kuwena. Kanza kwethu asiphethe kanje. Futhi ubabekazi wakho noma anti wakho futhi angamela isici sakho ofuna ukusishintsha noma ukusithuthukisa. Kungenzeka kunengxenye ethize ofuna ukuyithuthukisa kuwena uqobo noma ufuna ukuyishintsha. Ngaleyo ndlela leyo kungenzeka ugcine usuphupha ubabekazi le sithi ngolwasemzini u-anti, umuntu kodwa ozalo ohlangothini labo baba. Phela ngesingisi ngathi anti uwona wonke umuntu nje. U-anti ubabekazi ozalwa ngaphi ohlangothini labo baba wakho noma lika yihlo wakho. Kanza kwethu sibamba lapho-ke indaba yethu yamaphupho. Uma unasisifiso unomuzwa wokuphawula ungaphawula, una umuzwa wokubuza ungabuza, sizozama. Noma isikhathi sesincane kodwa sisithola sizobuya sithi kuthasa impendulo, sithi thasa impendulo until umuntu azaphenduleke. Uma kwenzeka ubona singabuyi phela
Phinda ubuze ukwenzela ukuthi ikwazi ukuthi impendulo yakho ibe sekuqaleni siyibusheshe siyibone sidile ngayo. uNkulunkulu enibusise nidlule ngo-subscription nitshele nabanye abantu obebesubscribe ngoba ukusubscribe kwakho kukhulisa i-channel. Ukukhula kwe-channel kusho ukukhula kwe-content noma sizokwazi ukufinyelela lapho singakwazi ukufinyelela khona ukuyocosha ulwazi noma ukulanda abantu abazobuya belethe ulwazi la. Ngiyabonga kakhulu ngiyazama ukuthi enivisela kona uNkulunkulu eninikeze kona.